Abantu bakulesi sikhathi balambele uNkulunkulu. Njengoba ukhona lapho ulambele uNkulunkulu. Just imagine usuye ubuthongo bakhe iviki lonke. Uthi uze uNkulunkulu. Kanti uze kuyinganekwane. Abanye sebaze babila ngisho iy'mpondo izinganekwane abayizwayo usuku nemini. Nobuqili obugcwele. But kulesi sikhathi samanje uNkulunkulu ubhizi. Uyasefa. Uyasefa. Abantu abanobuqili abafuna ukuzoyicebisa ngengcebo yasethempelini. Isikhathi saleso siphelile. uNkulunkulu uzovusa amajayenti. Abantu abazofana noDavide. Bethi uNkulunkulu fundisa imino yami ukulwa. Bethi angifuni ukuhamba nabantu abaningi. Ngifuna ukuhamba ngingedwa. Ukuze noma qhamuka ingonyama kuba ukuthi angibambe yona inganekwane. Ngoba maqhamuka inganekwane uphethe maqhamuka ingonyama ngoba mawugcwele inganekwane nobuqili uyolwa kanjani.